Mfethu anginibingelele kuphi nakuphi la kufinye khona lo mbuso njengamanje. Onibingelelayo neyamazo admin wale channel. Abanye bese beyitshela ukuthi hayi lutho ngumsebenzi wala ekhaya. Yabo. Cela niqhubeke ni-support abafethu. Ngijabula kakhulu ukuthi sesafika 100,000 subscribers. Sadlula futhi. Ofuthi into nami engangiyithakasele kakhulu. Sesafika kuyona sadlula. Kodwa ke sidlulile nje ngizodlulisa ukungenami kwami noma ke isimo understanda ngokwe-English abangibhalele yona, kodwa ngithi angindlulisele bafethu ukuze nani ningabone ngazi ukuthi mhlambe ngumuntu ongabongi nonga appreciate. Kwenzekile lana nga-apply beku-August, bekuzoqala u-August nje if I'm not mistaken. If bungaqala bula ko-9-10 nga-applyela ukuthi besilethele i-award leya YouTube Creator Award. I think iyafana nale ngifaka la. Alright, nami ngi-apply-ke ngithi hayi ngifuna nje ukuthi ekhaya ngifike ngithi tada, yabo. Some of us mangabe sisebenza emakhaya ngalezi zinto zo-social media baye bengakukholwa ukuthi yabo usebenza ngazo and zikhona zisebenza kanjani. Ebese-ke ngithi mangi-apply laphana beqale bethi no, angiwamithi ama-guidelines wonke, yabo. Ngingafundi-ke ngoba vele bengine-strike ebesi-active. I think besinenyanga if I'm not mistaken. Engangade ngisithole nami ngokusebenzisa ivideo ye-production enkulu kudidinga, right? Ayingilinde i-strike kade siphela namhlanje, yabo. So i-strike if besiphela namuhla, mina bekufanele ngi-apply futhi. Mangi-apply laphana ngi-check-a kanje abese bangivezela ukuthi if wake wane-strike, wake wa-suspended, wake i-channel yakho yake yangawamitha nje ama-guidelines kahle, awukho eligible, awuvumelekile noma awuzukwazi ukuthi uthole le award ekuthiwa i-Creators Award, right? Bese ngithi mina hayi ake ngizame mhlambe ikhona into abangangenzela yona, angiphinde apply, yabo. Uku-apply kwami along the way bese benginikeza umuntu engizochatha naye. I think beku-April engichathe naye. Angitsheleke, angisendeleke ngoku-check-a kwakhe i-channel bese ngisendela i-message ekuyona eshoyo ukuthi angizokwazi ukuthi ngiyithole leya award, yabo. Bese ngithi mina alright, no akunankinga, yabo. So ukwenza kwami le video ngiyafisa ukubonga i-support eninginika yona. Ingenza ngizizwe leya award noma ngingezukuyithola, kodwa ingenza ngizizwe ngamukelekile kunina. Indlela eningiphatha ngayo, indlela ekuyiyona enikholelwa kuyona emsebenzini wami, angingenzi ukuthi ngizizwe ngishoda ngaleyo ndlela. Yes, phela yezinye zezinto nathi siye sibone ngazo ukuthi okay, umuntu usesebenzile or umuntu uyasebenza kufuneka meet which guidelines njengamanje kanjani. So ngilana ngiyacela if ukuthi ukhona onolwazi, some of creators akhona, if wake wanenkinga efana nale wenza kanjani, ebese ngiqwashisa ama-channel amancane bafethu nama-channel asakhulayo afisa ukuthi efike 100,000 subscribers bese thola le award, yabo. Ukuthi bafethu qikelelani ukuthi umsebenzi wenu u-original, qikelelani ukuthi aniyitholi i-strike, qikelelani ukuthi umsebenzi niwenza ngendlela ekuyiyona enivumelene ngayo no-YouTube, cause le nkinga mina njoba ngichaza ngayo ingi-affectile, yabo. Kodwa omunye umuntu yom-affecta mhlampe enga-understand, engamtholi umuntu omsurroundile ozomchazela kahle ukuthi okay, njengoba kwenzeke kanje yini nani ekumele uyenze. So if ever ukuthi kunomuntu bafethu ongasiza ukuthi ngikwazi ukuthola le award, nami ngisawilling ukuyithola, mhlambe
ikhona indlela esingenza ngayo, noma mhlambe wena yayikhona into efana naleyo wenza kanjani. Ngiyacela as a belief ukuthi bafethu ungene la kwi-comment section usho ukuthi ungakwazi ukuthi ungisize, mhlawumbe ngishiye i-email address yami noma ngishiye inamba ye-PA ozokwazi ukuthi uyithole ulekelelane nayo mina, ngoba ngumsebenzi kodwa angikho full attended la ey'ntweni zoku-chat uma kusuke kuseceleni. Ebese-ke ngani zakwethu ngi-introduce olunye uhlelo engifisayo ukuthi lusize abantu ekuyibona abayingxenye ye-channel. Ngiyazi ukuthi bakhona abayingxenye ye-channel, kade ngangifisa ukulusho kodwa manje engibuye ngibona ukuthi ukubhala phansi yabo kuzongibambezela. Bafethu i-channel isinkulu njengamanje, asingabazi lokho. 100,000 wabantu into engingeke ngize ngithi ngingayihlanganisa kuphi, because even if 10,000 wabantu baningi yabo. Okay, ake sithi nje ama-subscribers are-active angapheka 100,000 but abanye abasubscribe-ile. Le video siyibukile, pressa usubscribe, ujoin i-membership uma ukuthi amandla ayavuma uyijoyine bafethu. Into oyikhansela noma inini leyana ayiphoqi, kodwa uma ungakayikhanseli basuke bezothatha le mali enivumelene ngayo ukuze sikwazi ukuthi nathi simithe some of guidelines, right? Ngiyacela uma kunama-channel or mhlawumbe kunomuntu one-vision yokuthi uyafisa ukuthi enze ama-movie or enze iy'tori or enze podcast, yithuba lakho leli ukuthi usithinte kwi-email thuthukandludla01@gmail.com, thuthukandludla01@gmail.com. uthuthukandludla01 awuhlukanisi bese uthi .@gmail nakhona ukuhlukanisa lokho bese .com, yabo. Ubhala into straight, ubhala ivision yakho, ubhala ukuthi into yakhe ngalasikazinganani futhi usisebenzisane kanjani. Ebese thina okwethu ukuku-uploadela into yakho, siyititle, siyimonetize, ebese sivumelana nge-amount ekuyiyona ekufanele sinikezane yona, noma nge-percentage ekumele sinikezane yona due to i-content yakho. So wena njengamanje lento angikwenzele ibuyeke njengamanje la ekhanda lakho kwi-4. Angithi umbhali wena, thola umuntu ozoshutha i-movie yakho noma umuntu ozoshutha i-content yakho, ebese uzoyisubmitha kwi-Guluva TV. i-Guluva TV ebese ikupublishela yona. Ikusiza ngani na i-Guluva TV? Ikusiza nge-audience, ikusize ne-following, ukuthi i-following isinkulu vele, kodwa as much as i-following inkulu nabantu bazokwazi ukuthi bewazi umsebenzi wakho. Angithi thina asihlangani ne-script, asihlangani nomuntu ozokushutha, asihlangani nje asihlangani ne-production ye-content yakho. Produce i-content yakho uyiqede ngiyafinish, ebese uyayisubmitha, ebese siyakutshela ukuthi okay sivumelane, sisebenza nge-percent esivumelane ngalo. Ngokwenza kwakho lokho kuyokwenza ukuthi uthole isibindi noma uthole imali ozokwazi ukuthi uvule ngayo i-channel. I-channel ayivulwa ngamali, kodwa uvula i-channel usune-following enkulu, noma mhlambe abantu sebe-understand i-content yakho, noma usu-understand i-industry, right? It's either no, angikhethile ukuthi yiphi i-content, kodwa akube i-content e-unique nezokwenza sense umuntu mangabe ibuka, nathi esiba proud ukuthi siyipublish, yabo. Siyimisela ngoku-investor-ke nawe, ithuba lakho leli awulizange uzulithola ithuba. Uya-emaila ku-SABC bani nama-movie but awanayo i-audience. Afake-ke kuthina njengamanje, sikunikeza lelo thuba lelo lokuthi uwafake-ke kuthina njengamanje, ebese thina sivumelana nge-percentage esizokunikeza yona ngokokusebenza kwevidiyo yakho. Ngiyabonga kakhulu bafethu, nginifisela usuku oluhle. Nanoma inini mawubona le video wenze sure ukuthi uyasubscribe, uyalike, uyamfollowa, ukuze njalo mangabe sikulethela ezishisayo ne-content ekuyiyona eshisayo
kube wena othola i-notification kuqala. Ungalenzi iphutha longalike, zenzele ifavor ulike, zenzele ifavor subscribe, zenzele ifavor ushare le video kunanoma ngabani oneshow ukuthi uzoyidinga le video ukuze sizokwazi sibambisane naye. Simisele ngokusebenzisana nawe mawukuthi uyafisa ukuthi usibikele udaba okuyilona ofisa ukudlulisa, noma mhlambe istory ofisa usi-expose, noma mhlambe into ofisa nje ukuthi ukhulume ngayo ekuphethe kabi, noma ngabe mhlambe ekuphethe kahle, sithinte enambeni yekhampani 079 841 4163. Mawukuthi khona usizo futhi oludingayo ofisa ukuthi ludluliselwe emphakathini, sithinte kuyona le namba yekhampani 079 841 4163. Le video iqondene ngqo nabantu baka-YouTube abangifollowa ku-YouTube. If ever uyibona Facebook nakhona futhi, kodwa yazi ukuthi besikhuluma ngo-YouTube. Enza sure ukuthi uyangifollowa, uyalike, uyakhomenta wherever la uzoyibona khona. Mina nawe asihlangane kwi-comment section. Ungakhohlwa ukuthi ngiyakuthanda, ngiyafisa futhi ukuthi uhlale ukhona. Enza sure nami ngizokwenza sure kulokhu esikhuluma ngakho. Ngiyabonga. I thank you kwasho lo baba uMsweli.